Uma ngqoku utshwala bakaGengeshe uNtombi ziyamncomela zifisa ukuma naye. Ngicela ukubingelela kubabukeli bakwisibani samathongo channel. Namhlanje ngifisa sike sikhulume ngento ejulile nangento edida wonke umuntu osemkhakheni wedlozi noma osemkhakheni womsamo osemkhakheni wabantu abadala olandela izinto ukuthi ke zimi kanjani. Ngifisa namhlanje ukuthi ngeke ngihlukanisele umuntu phakathi kwezigaba ezintathu. Ngifisa sichaze ngethongo, ngifisa sichaze ngedlozi, ngifisa sichaze nangesithunywa, ukuze wonke umuntu osebenzisa umsamo noma umuntu osedlozini angadideki, angathi melele ebusuku bese kuba khona umbono ofikayo kuyena ebese ehluleka ukuhlukanisa ukuthi ke lo muntu kade efikile ezokhuluma ukusipha isigaba noma lo muntu okhulumayo ukusipha isigaba kuyena, yena wembethwe obani, yini idlozi, yini isithunywa, yini ithongo. Namhlanje umbukeli wakusibani samathongo channel ngijake ngikukhele enzikeni enonile. Yini idlozi? Idlozi njengoba sikhona emhlabeni sembethwe idlozi. Idlozi umuntu osuke ephila kuwena ngomoya. Uma kuzalwa umuntu esigungwini samathongo, esigungwini salahlala khona ithongo emathongweni, esigungwini sethongo, ngaphambi kokuba kube khona umuntu olethwa emhlabeni, kuba khona abantu abahlanganayo bese labantu uma behlangana bese bebuza ukuthi ubani ozohamba yokugada lengane. Njengoba sikhona thina kunabantu okuyibona abavuma ukuthi bayosigada, bayosibheka. Idlozi umoya wabantu abadala osuke ukugadile, osuke uhamba nawe. Engifisa ukucacisa ukuthi idlozi akusiwona umoya ongcolile. Cha. Umoya wedlozi awona umoya ongcolile. Kuphela kushiyana ukuthi lo muntu osuke ehleli kwenegazini uhleli ngayiphi inhloso, udingani kuwena. Idlozi umoya osembethe ngokusigada thina abantu abasuke besigadile lapho ngokwethu sethize, okuyibona esithi mangabe sicela izinto bese beyasinikeza zona, noma masicela izinto thina bese sikhuluma nabo bese bona bethatha lo myalezo wethu bewusa ethongweni. Mabefika esigungwini sethongo bese befike besho ukuthi ke usibani bani uyakhuluma uthi ebese lapha ethongweni bese behlangana bese bevumelana ukuthi hamba umnikeze njenganonogada wakhe. Idlozi umuntu osuke ekugadile osondele kakhulu kuwena ngokwenhloso ethize asuke ufuna ukuyenza. Ukhokho uyaba idlozi, umkhulu uyaba idlozi ngoba usuke esondele kuwena ezokunikeza leyo nto. Engifisa ukuthi sicacisele umbukeli namhlanje nosazinda kusijoyina kwisibani samathongo channel ukuthi uma sikhuluma ngedlozi sikhuluma ngomoya okuyiwona osigadile, ngomoya osiholayo, ngomoya osikhanyiselayo, kodwa akuwona umoya ongcolile. Okubalekile ukuthi abantu abadala basuke bekhona kwenegazini abasuke bekongamele ukuthi ubahlambulule ukuze bezohlezi behleli kahle
kuwena egazini lakho. Into edala ukuthi kube ngathi abantu abadala basuke bekwembethe bangcolile ingenxa yokuthi esikhathini samanje abantu uma behamba emhlabeni abasagezwa. Ingakho ke sekuqhamuka manje ngathi ke idlozi liwumoya ongcolile, kanti cha, ingoba lo muntu osuke ezokwembethe mhlawumbe wahamba emhlabeni wangagezwa, manje useyabuza kuwena ngethunzi elingcolile elidinga ukuthi wena uligeze ulihlambulule, bese lo muntu abe idlozi eliphilayo kuwena. Kodwa idlozi akuwona umoya onjani ongcolile. Idlozi unogada wakho osuke ebheke impilo yakho. Bese kuzoba khona ithongo. Manje abantu badideka ke bathi idlozi, indluzula, udlovane, isidlova. Uyabona? Basebenzisa umsindofana bese bethi kusho ukuthi idlozi umuntu ozakayo ngoba lo muntu uza ngendluzula. Basebenzisa umsindofana, umsindofana wabo bese bebuka ukuthi kusho idlozi yinto nje embi nje. Njengoba sinemoya abantu abadala sembethwa amadlozi, kusho ukuthi sembethwa imoya engcolile. Cha, akunjalo. Njengoba bebaningi kangako gobela bekhona bembethwa amadlozi, bembethwa imoya engcolile. Cha, akunjalo. Kodwa idlozi umoya wabantu abadala osukufuna ukusebenza kuwena ngenhloso ethile. Masuke sivuma idlozi, sisuke sazisa onogada bethu ukuthi lento abasinikeza yona sesiyayamukela. Ngiyalivuma idlozi lami, ngiyanamukela empilweni yami ukuthi sengicela manje niyilawule. Ngiyazinikela, ngizinikela kunina. Idlozi ke lelo. Ingakho nomuntu izinto mangabe sezimkhanyela zimhambela kahle ebese ethi idlozi lami liyangidela, idlozi lami liyakhanya, idlozi lami livumile. Ngoba ilabantu abakwembethe okuyibona abasuke sebebahle kwena, sebekukhanyisela, sebekuvulela izinto zakho. Idlozi lelo elikuwe eliphethe izinto zakho onogada. Ngifuna mbukeli wakwisibani samathongo channel unganhlanhlathi nakancane bese ugcina usulahla idlozi lakho uthi usuyawulahla lo moya ngoba ungcolile, kanti cha, akunjalo. Okubalekile ukuthi kufuna uthola ukuthi le dlozi eliphila kuwena lifunani, bafuna wenzeni. Njengoba bekwembethe bahleli ngayiphi inhloso, ngoba kuyenze ukuthi umuntu wembethwe idlozi elingakazi lemsebenzi umlungu. Bese lithi le dlozi, hawu mina ngangilima, mina nganginenkomo, nganginemfuyo, nginamabhizinisi, ngangihweba, ngangizisebenza. Ngicela ukuthatha lesinkwa sami ngosinikeza nangu umzukulu. Bese kuthiwe hamba. Bese wena inyamazane uyivuse la ingalele khona. Wena ufuna umsebenzi womlungu, kanti idlozi lakho alifuna umsebenzi womlungu. Sifundile thina kakhulu, kodwa idlozi elingembethe alinginikezanga isinkwa sawumlungu. Idlozi langinikeza manje ukuthi ngikhanyisele isizwe njengoba nalo la lenza. Uma inyamazane uzoyivusa la ingekho khona uzuyibamba, kodwa inyamazane uma uyivusa lelele khona ubuya nawo. Ngisho unogwaja ehleleni sawo uyawuthola. Ngifisa ke manje sike sikhulume ngethongo ukuthi yini ithongo. Ithongo ngifuna lento uyibone. Njengoba sonke sinemndeni ebese kuzoba khona umuntu ophuma esiswini sikamame nasokhalweni likababa, bese kuzoba khona umuntu owumndeni kodwa ongazalwa uma nobaba.
kodwa umndeni lowo. Ngifuna ukuthi ungalahleki. Ithongo umuntu wakini osuke ehleli kubantu abadala bakini abangasekho, kodwa lowo muntu kuwena usuke ngelona idlozi lakho, ufana nokuthi uyithongo kuwena, ngoba lowo muntu uyingxenye yethongo lakho, uyingxenye yelunga lomndeni. Masikhuluma ngethongo sikhuluma ngomuntu owahamba emhlabeni wayese eyahamba eyohlala nomndeni. Njengoba mina ngigadiwe, ngifuna ukwenza umzekelo, uthola ukuthi wena ugadwe ugogo nomkhulu. Ugogo nomkhulu kuwena bayidlozi ngoba bakubhekile wena. Ebese kuzoqhamuka ukhokho wakho. Ukhokho kuwena uma ngelona idlozi uyithongo kuwena, ngoba ukhokho wakho usuke ehleli nomkhulu nogogo bakho okuyibona bayidlozi kuwena. Idlozi umuntu osuke ekugadile, ithongo umuntu osuke ehleli esizindeni sabantu abadala bakini. Manje abantu lento bese beyididisa bese bethi ithongo umuntu ofika ebusuku le uza ngobuthongo. Uyabona, basebenzisa umsindo ofana, ithongo, ubuthongo, idlozi, indluzula. Kanti cha, masikhuluma ngethongo sikhuluma ngomuntu wakini osuke ehleli esizindeni sethongo noma somndeni wakini. Lo muntu lo ngoba usungamazi, naye mangabe ufuna ukuzokhuluma nawe uzofika kwena bese ethi mzukulu, mina ngingukhokho wakho, ngicela ungenzele ukuthi nokuthi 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 nokuthi. Lo muntu ufika kwena ngani ngesibonakaliso ebusuku, wafika ulele wayesekhuluma nawe ecela ukuthi yini ofuna ukuthi umenzele yona. Inkinga ke masikhuluma ngedlozi ukuthi idlozi uma ungalifuni liyakuhlukumeza likuhluphe ukuze uzolinaka, ukuze uzokwazi ukuthi lifuna wenzeni. Kanti ithongo umuntu yena osuke esizindeni sabantu abadala bese ezokhuluma nawe ulele ebusuku ngomyalezo asuke ufuna ukudlulisa kuwena ukuze lo myalezo uzwakale. Bese kuba ngathi ke manje idlozi umoya ongcolile, ithongo umoya omuhle. Kanti cha, kushiyana indlela yabo abasuke bezokhuluma ngayo kuwe, ngoba ngisho umuntu eyidlozi lawo uyafika kutshela ukuthi ke mzukulu sifuna wenze 1 no 2 no 3 no 4. Ngoba wayiyena lo yithongo uma ungalaleli uyakufaka nangaphansi kwebhasi. Uyabona, manje abantu ke lento bese beyibhambanisa. Bese ngifikisa ke manje sikhulume ngesithunywa. Yini isithunywa? Umuntu onjani ombiza ngesithunywa? Uyabona, mawufika uphila nomuntu emhlabeni bese lo muntu kuyenzeka ashone, ebese yabuya kwena ngephupho azothi ngicela ungigeze, ngicela ungiphe ukudla ngilambile, ngiyagodola, ngisehlane, ngisentabeni. Lo muntu kodwa kade uphila naye wena usiyabusa ezokhuluma umyaleze kanjalo. Lo muntu usuke ethunyiwe abantu abadala ukuthi wena sicela ukuthi uhambe uyosikhulumela nomzukulu, ufike umtshele ukuthi sithi ke
hamba utshela umzukulu ukuthi selambele sicela siphe ukudla. Hamba utshela umzukulu ukuthi sike entabeni siyagodola sigezile. Hamba utshela umzukulu ukuthi singaphandle kwasekhaya. Hamba utshela umzukulu ukuthi selokhu sahamba emhlabeni asikaze sigezwe namanje lesikhona sinjani siyagula. Kufika bani? Kufika lo muntu wena ohlalile naye waphila naye wambona. Kodwa lo muntu useyabuya manje kuwena usezokutshela izinto. Lo muntu useyidlozi. Lo muntu useyithongo. Cha, lo muntu uba isithunywa ngoba usuke ethunyiwe abantu abadala bethi akeze azokhuluma nawe. Ngoba uma yena efika ekhuluma nawe umyalezo wabo uzokuzwa kangcono noma uzosheshe ufinyelele kuwe nasendlebeni zakho bese uyabona ukuthi ke lo muntu oyisithunywa uthunya inkulumo efana nale. Ingakho isikhathi esiningi uthola ukuthi ke umuntu ebusuku avele aphuphe uyise kanti qeda kuhamba emhlabeni noma aphuphe unina noma nje umfowabo ebese ezothi ngilambile ngicela ungenzele ukudla ebese vele emenzele isithelo vele kuphela umsebenzi. Ebese vele emenzele leyo nto leyo vele kubhede yonke into. Ebese emenzele leyo nto vele kungaphinde kulunge lutho olwakhe. Wenze njani yena? Yena uvele wenzela isithunya ngoba umyalezo ulethwe isona. Wangabanaka abantu abadala oyibona abakhulu babo. Ebese kuvele konakala ngoba bona bayadinwa. Mbukeli wesibani samathongo channel. Ngifisa mina ukuthi ukhanyiseleke. Usizo ulithola kanjani? Uma kukhona into ongayiboni kahle kubantu abadala, kukulungela ukuthi ushise impepho ubabuze uphahla. Ukhanyisa amakhandlela akho ubabuze ukuthi lo myalezo kade ngithumela nithini. Bazobuya futhi bona bese beyatshela ukuthi bebethini. Umntwana wethu ongenakobela akanalutho. Wangena emanzini washona ngaphansi kwamagagazi, washona ngavumbuka, waphuma nomsebenzi. Anginamuntu nje ongathi ngaba isandla ngamuweza. Lento engaziwa ya profeta ngisafunda isikole kodwa wena mfana amakhehla athi afuna ufaka ibheshu. Ngathi mina uba ngibhince mina namhlanje ngiyabhinca. Umntwana wasemanzini oyembethe inkosazana yamanzi nenkanyambe namakhanda awu7.